Angikhuleke kwelikaMthaniya kwelikaPhunga noMageba ngikhuleke phezulu ngokwezigaba zonke ngehle ngize ngiyofika ezantsi ngibingelele lo bingelelayo uMasokadlani umphesheya uNgqomondo umqhoqho wakwalanga kwaGqikazi Olundi cha ngixolise sizwe sakithi ngiyazi ukuthi nihlale nifisa ukuthi nginikhelele njalo emcengezini kulokho umuntu akakuqondayo noma akakwaziyo kepha-ke isikhathi siye sibe sincane ngoba kuningi umuntu akakwenzayo. Mhlambe namhlanje angithathe isihloko engisinikezwe omunye wabacelile esithi ubani osuke kufanele ukuthi aphume umuzi uma umuzi wakhile ekhaya. Ngokolwazi lwami engikwaziyo nje engithe ngibheka nami ngiqala ngikhula engakuqonda ngakwazi umuntu omdala ekhaya oyinkosana akawuphumi umuzi. Umuntu omdala oyinkosana akawuphumi umuzi. Abantu abavumelayo ukuthi bakwazi ukuphuma umuzi kuvumela abantu cishe ikakhulukazi laba abasuke bezalwe baba phakathi nendawo ibona okubavumelayo ukuthi ungakwazi ukuthi uphume umuzi wandise igceke loyihlo omkhulu bakho wakhe umuzi. Ukuphuma umuzi kubucayi akusiyona into elula ngoba uthola ukuthi umuzi wakhile kwesinye isikhathi umuntu omnumzane ozala lamadodana asekhulile asephuma imizi imizi kayifani. Kweminye imizi akumukelekile noma akuvumekile ukuthi kube khona umuntu ophumayo ekhaya. Kepha ngokuthi imizi ihlukehlukene kweminye imizi futhi kuvumelekile ukuthi umuntu andise anwebe igceke loyisemkhulu. Kulowo muntu osuke efisa ukuphuma umuzi kufuneka aqaphelise ukuthi kubazali besaphila bobabili okuwumama nobaba bayakwemukela yini ukuthi akwazi ukuphuma umuzi. Ngoba uma uzophuma umuzi